woza hey bafowethu intsha Navigator ngoba le ayikabi namaplate mfowethu sokunika wona nje kube yakho nje nawe uthi ukhuphula isilumiso ube nje isithomana esikoleni ya nananzi ngizokusportela uzophuma namakhulu khona lawo nama empowered niyayibona ababukeli iyona le ayikabi na plate bafowethu iyona le impahla enkulu intshantsha njengoba nibuka nje futhi wami siyabonga mfowethu ukuthi usinikeze ithuba ake silinde ku Navigator ukuthi siyamthola yini sizomlanda nje manje babukeli la emasiqeda nje ukukhuluma la sihamba siyomlanda siyamtshela ukuthi indoda yisho usuku ozoba right ngalo ube ongeza ungena ngale sikole siyamsimlela hayi akeza umfana akeza mfana ngomnika ne1000 lamagwinya la ngelunch izobe igcwele upetrol full namanje igcwele full tank sengofese ngimupha nemali yamagwinya Inibingelele kuphina kuphela kufinye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our king knows with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngibuka amavideo ami. Ayinando usuthi angithandisisi mina. Yini inkoke emnandi kanje. Phela into emnandi le. Hayi Nando's ahlahle mina ngithanda into ezihluke ngenye indlela. Angazi ukuthi phela ngiyamlomo leka amakhoba. Phela ngiyanazi nina Hayi uthi amakhoba usawuhlanyanya nami bona lapha emshadweni kaMampintsha no babes. Usawuhlanyanya. Wahamba nebheshu likaMthuni lo. Wahamba nebheshu lohlanya vele. Vele kwahlanya straight. Vele kwahlanya. Hayi no. Lo mgwaqo. Allen Pitten. Yazi intombi yami ayikho kude from la. Iphi yonto? Nayi indawo amakhoba iyo le. Hayi uMamthuni. Angisho uMamthuni mina ngisho. Lenye. Hayi. Ngiyakuzwa ke. Ngikulandile namhlanje ndoda. Indaba uyazazi ukuthi siphezulu. Mana wo. Nina nizothina impela umuntu umezothwala ngami nasengifona nje ukubona yena lenyanga phela ngathi umfana usemncane lo kwazisa lokho uhamba uqalaza wazi nale ndawo ujwayela iPitoli yona le moto izophuma la nje eThekwini ngoba phela wazi nokuthi uzophuma ubheke ngaphi ema ufika la ufika ngebhasi ebusuku ufike nolole nalo uzokwenza njani we uzophuma ngayo ngami kodwa ngisolo lo muntu ufuna itrend usho kanje hayi ufuna itrend ngiyabaza abantu becash mina ake sithembe kodwa uthi uzoyithu angathi ungabaza amandla awo ifuna ukukhombisa ukuthi amandla yangakanani hawu ngoba ngigeze phi mina uzobona nje umuntu uma befuna ukuthi ngimtrendise phela mina umuntu ophethe imama ibig engakimi manje sesisondele sila eGlenwood manje siya kuyona le ndoda awunaba baba naba yibo lapha nazi imoto zakhe egcwele lapha nali nePolo lakho ye kwathwalwa ngami esini nazi imoto zakho nayi imoto yakho yebo muphi yena uzombona ukhona phakathi la nawo nangemi lapha ngaphandle yena mu uzombona na Kwelbe Select Africa TV sesikhona ke la eGlenwood bafowethu njengoba niyibona impahla enkulu la sizozwa ukuthi insizwa isasigcinile nisithembiso sayo bhuti wami sesifikile mfowethu njengoba ungithumile ngangikuthi uma into ekuyiyona ke impela yayihleliweke njengoba ubona naye inkabi imilele nabo okay bagcola izandla abaphelele ngithe uma ngumnika le ngaplan uthi okay angivele ngithenga enye efana nayo ngolesihlanje lo lesiyakulona uyolanda enye efana nayo uthi ngaphezulu ke 4 pipe bhuti wami konakele kakhulu abantu emva kwevideo esiyenzile bathuka abantu bakuvimba noma ikuphi bathi bacela imoto asibayekeke bona uyasigcina yini isithembiso sakho namhlanje and abantu bangifonela mfowethu bathi ngempela izokwenzeka yini lento namhlanje asiphambi kwayina iCamera ake sisho nje phambi kwa iCamera ke ilanga libalele sithi cha nayi impela inkabi sesokhipha nje into zakithi simnikeze ukhiyeke umfaka Gwenza ahambe anyakaze naye eke yothenga nkosami amagwinya ngemoto angani imoto ngamagwinya ahambe ngebhayisikili sibo mfowethu mhlawumbe uzothe omunye ikhona yini into akayilindele uBhodla
kulento ngoba enikeza umfana noma umnikeza ngesihle nje ubasiza abantu mhlambe ikhona into engale kwalento mhlambe expectile njengoba uzonikeza lengane njoba ngiyudokotela mina ngisebenza ngabantu ngikholwa ukuthi ikhona into engiholayo noma ngingeke manje ngikhulume ngayo noma ngithini kodwa ikhona into engibona ukuthi hayi mangabe ngingena kulomkhakha okumnikelela ngale moto kuzahamba kuhambe kugcine kufika la ngifuna khona ngoba into eyenzakalayo uthola ukuthi abanye abantu badlala ngabanye uthola ukuthi bafuna udumo noma bafuna ukubona wena udumile kusithusile lokho ukuthi uzothi unikeza ingane imoto namhlanje uthola ukuthi naye lengane uzoyibona ithola ukuthi izonikeza umuntu imoto egcineni usiyayiphuca sibona sishaya ngo 5 10 15 20 hayi ake ngithembisa abantu ukuthi hayi lokho nje kuhleliwe konke asimbize umfana ukhala inyembezi uthukile asimbize asondele hayi ke nimbize ayibonela impela ukuthi hayi nalo uqhaqhaveyana lo dokotela Futhi awusondele Navigator awusondele ifoni ke siyayikhatha mase sifike phambi kwama camera bhuti wami ngicela ubelo njengamanje ngokufonela demand usuka le epitoli sakla kuyashutha wathuka manje winsizwa ngithi wena umuse efonini winsizwa ngithi ama efonini hayi mhlambe ziyasinda neinduku uhlelo lokuthwala ngami lolu demand mfowethu izwe linyakazile ngakhuluma nawe ngakhuluma noBhodla namhlanje mfowethu sihlanganile uthi uBhodla uyakunikeza imoto angikho ke lapho oza ngalapho bhuti wami sondela mfowethu uBhodla hayi njoba ngibona nje sengidide na uthi uyiphi ukhiye wayo ngoba baningi nayi imoto yakho ke mfoka gcona ngithe cha ukhiya ngikunikila ngalibalele ngingafiki ngobumnyama izinto ezenza ubumnyameni zamanga na ukhiye nayi imoto yiyo kanye leso sokhipha impahla nje sikunika ushaya ukhiye ubheke phezulu demand ay qala noma ukuthi impela kuthwala kanje kulungile kulungile akuthwala ngami kulungile mawukuthi ekuthwala ngami kanje kodwa into engithusayo ngazwa njengomuntu ongenangqondo engifuna ukusho ngazwa nje umuntu ongenangqondo nochuku kanti ezikhathini eziningi ngisongidlalela kodwa manje into engithusile ukuthi kuthiwa ngizophiwa isipho sokudelela lokho kwenza ukuthi ngethuke yilento engithusa ukuthi ngizophiwa isipho sokudelela angizazi noma ingqondo ikhona njengamanje noma ayikho noma sengithobuliwe already kodwa okwenzeka njengamanje angikholwa futhi akukholakala ngifuna uqamba amanga angazi mhlawumbe lento ifana nokufa ubuye itshotsha umuntu usazovuka kodwa njengamanje lokho kwenzeka njengamanje angifuni uqamba amanga ngeke ngisho ukuthi ngiyakholwa kodwa uma kuliqiniso ake sithi kuliqiniso sangathi nje uNkulunkulu ngambusisa empha amandla ngoba singama artist vele siyayidinga imoto kwephinda kephi la ukuhamba khona nami ngiyathembisa ukuthi ngiyohleze ngimbonga ngimpraise nedalo zakubo elahamba khona ngokuthi engiphi inyawo eshesha because singabaculi siyasokola lokwangempela njengami njengoba sengidumile ayi kuyinkinga ukubhadazela ngo 510 ucetshwayo kuyinkinga lendlela eyisimanga so angazi kodwa into engithusayo ukuthi ngithi ngibe ngichwenza umuntu bese ngizothola isifo kusho ukuthi yona indlela okuthwala ngami noma bengivele ngithwetshulwa vele sonke lesikhathi kulungile ke thwalane ke ngami ke Navigator konakele bhuti wami konakele Bhodla konakele mfowethu wenza imanga izwe liyabuka mfowethu iSelect Africa TV ikhona iyona umsusu walendaba babona abantu ngiyangenzela ukuthi bayibona impela ingakho ngithe ayenziwe yibona futhi abayisungulile bayifaka yavelela ngithi nanku ukhiye bayawubona abantu nanku ukhiye hayi ulonge lo nanku ukhiye ngikhipha wasendlini yami ngimnikeza ugenqeza ziningi kakhulu imoto ingwaba ngibiye ngazo mangafunje ngene umuntu endlini uma ufuna ukujomba uzojomba imoto buka nje okay basaphosa baningi phosa mfana bonke abala ekhaya nanko wakhe simnika uhlale ngakuyena xokusunga kuyena Ningizimu Afrika isizwe samaskandi sonke namhlanje sila iklenudi nginoBhodla nginoNavigator umfana oshaya ingoma usadelela Ningizimu Afrika bafowethu lensizwa yenza imanga ezinkulu kakhulu lensizwa bafowethu niyabona hey bafowethu into engandele banike le mfowethu idlozi lakho liyakhanya kwesinye isikhathi Navigator ezinye izinto ukubona ingathithi akuyizona kodwa kube kuyizona namhlanje uyabona ukuthi idlozi lakho liyakhanya cha impela angifuni ukuqamba amanga ekukhombisa khona ukuthi liyakhanya angiyenana umuntu ojwayele ukuhamba inyanga ingakho ngivele ngiyifokofise
Ingakho vele ngiyi office ngoba inyanga ngiyithathi serious ngahluleka kakhulu ngizame inyanga ngisayidinga. So semvele ngiyi office manje ngithi it's fine. Yabona. So ngi speechless. Ngiphelela amazwi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ukudelela kwami sekungithatha kwaze ngombeka la ngikhona njengamanje. Ngiyabonga. Mhlambe bevele ezimsina ngoba uyashuthi ispace akanaso kodwa nje ngidlulisa ukubonga kakhulu. Uqhawula ngazi ikhiye. Uqhawula ngazi ikhiye zemoto ngenza ukuthi kwande. Nami sengizothi nginwaya isiso kodwa. Ezweni wazophila kahle ezweni. Ngiyaphola. Hayi. Awungene sibo. Hayi. Awungene la ukhiye. Yizi. Khame khona inyoka nje phakathi. Awungene. Uthi angeke ngisho. Hayi ngemuva nakho uyakungenwa la. Ungenwa la umshayeli uyangena la. Umshayeli ungena la. Ayikho inyoka. Ezweni. Ona ke mfowethu, uyakwazi kodwa ukushayela. Uyakwazi ukushayela guys. Ithukile lenkabi. I-on mfowethu kuze uzokwehlisa iwindi. Onele yona mos. Ehlisa iwindi. Agriculture zona ingoma la. How you feel? How you feel? Hey, this man is crying, guys. Hey, he's crying, eh? Hey. I do. Navigate. How you feel, bro? Hey. Check this side. Look at the camera. Look at the camera. Navigate. Hey, this man is crying, guys. Eh? He's shocked. Hey. Guys, usathukile bafowethu usathukile. Usevale ngisho amawindi. Uvale ngisho amawindi uyayibuka imoto yakhe. Habe. Bavela. Ushayi ukuthi bafowethu uthuke kakhulu uNavigator. But wami imanga ezenzakalayo abantu balindile abamaphepha balindile bayibonile lento. Ama radio station balindile. Umuntu ofuna ukwazi kabanzi ngalento akayilandele khona la ku TV ngoba mawuzofuna ukwazi kwabanye abantu bazokudukisa bekela amanga ngoba abayibonanga yonke into yenzeka. Abeze ku Select Africa. Abeze ku Select Africa TV ngoba mawuza kwenye indawo uzobuya nezitori ezirong ebangazazi kanti la lento ihleliwe nje iphelele futhi. Siyathembisa ukuthi sizohleze mfowethu sikhona yonke into eyenzakalayo siyilandela mfowethu. Navigator namhlanje uyasmile uyakhala bengangithuki abanye beyitshela ukuthi wangithuka uyahola hayi kube inhlanhla yakhe uzosuka athi omunye noma ngitala lapha uBhodla kanti hayi ngeke athole lutho uyothola induku kuphela ngoba emshaya ngezulu. Bhuti wami siyabonga kakhulu into oyenzile mfowethu. Ingane lesi esencane mfowethu kodwa umsebenzi wayo omuhle. Ayikakakholwa namanje. Hayi izokholwa seyibona ingene ekhaya kubo. Siyabonga sengithuswa nayi nemali ke ekuthonga ngizayithola. Ukhipheleni amaphepha yonke. Uthuswa nayi imali ezotholwa ngaphezulu. Sihle kukwemotweni ebona. Iyangithusa ngoba selokhu ngaba khona upetrol ka 20,000 angwazi. Konakele. Ayiselo kungakhona. Cabanga uthola imoto igcwele upetrol imali yama toll gate. Umuye ePitoli nje ucovered. Uyoxaka kusoxaya ngale. Umuntu usaze ngephumulo kweyisa ngizwe phela ungizwe egcina ungeyisa last time wathi anginamoto konje uhamba uqokulwa nje ngicinga ugift ulift ngegama lami. So namhlanje indaba ezithi ngithi cha isoficana khona embazwane. Guys ngicela ozani inkabi zami ozani ibandla lika Bhodla woza amacingwane bafowethu ozani sondelana eduze kwami ozani inkabi zami ozani bafowethu konakele bafowethu umphathi wenu uGelimanga bafowethu nizizwa kanjani kulento akayenzile uNavigator? Hayi sizizwa nje ngathi simfisela inhlanhla kahle ukuthi aphakame kakhulu kunalokho siyazi ukuthi nedlozi lakhe uNavigator lizobe selilekelela yendokotela nangempela le moto le ezayo kuvele kufike 2 ukunothi kufike 1 siyafisa nje ukuthi nakwabanye abantu aphinda akwenze engagcini kuNavigator kuphela ngoba vele indoda ehlonishwayo kakhulu futhi akaqwali ukukhipha isipho ngoNavigator uhleze eyikhipha epha abantu
abantu emgaqweni baze bamthuke bathi uthwele, kodwa ke ngoba yena uyazazi imiphi nempilo akalokho eyibeka lonto enhliziyweni, uhleze ehleka nawo wonke umuntu. Siyambonga Navigator kakhulu mfo kaGcwense, uhamba ugibeze nje abangani bakho nidla amagwinya nje esikoleni. Uthwelwe ngami cha. Amshoko phuma isidumbu uzogeza igazi thizeni kodwa ke Macingwane mfethu ake uthi nawe mfethu ngoba indoda enisebenza nawo le and yenza imanga mfethu. Mina ngijabulisa kakhulu ukuthi uNavigator izizathu ethethele moto uguga bafowethu ugugile. Uyazi uguga kuyaholela. Uthe udokotela mfethu izizathu ukuthi amnikele imoto ngoba uyabona kudelele nakudelela umkhulu osezowaphumela nasebusweni. Njengoba egugile nje hayi ukuthi umkhulu ikhehle lidala le. Uzazo unale mayifundo somnika. Thank you very much. Thank you very much bhuti wami into yesifisela inhlanhla and izinto zakho zikhule. Zikhanya kakhulu ungaqala. Uzokhanya kakhulu. Usuqalile uyakhanya ngithe ngiyikhipha nje ngabe ngibona ibudget ukuthi kufuneka imoto enye emva kwayo engaphezulu kwamandla. Yabo nje labo okhiye bonke hayi izingane lezi. Kungcono ngiphethe bonke manje angebenele ezandleni. Hayi ngebenele. Ngiyobona ngenama plate ingoba angibi naso isikhathi sokuthi ngiyoyifaka ama plate ngoba ngithi ngihamba ngenye kusekhona enye emuva. Ngithi ngithenga enye kube yabo nje kuhambe ngena plate kuze nginalo so njalo. Sekumdlalo wasekhaya. Sizwe sika Maskandi niyayibonela bafowethu uNavigator namhlanje insizwa isinezinyawo ezu4 ezohamba ngazo. Insizwa iphumelele bafowethu ikhona ekutholile. Hayi ke njalo ukuthi nawe lapho usuzotshela ukuthi uzothuka umuntu uyitshela ukuthi kuzofana nakulo akunjalo bafowethu. Akunjalo. Navigator asivale bafowethu. Hayi ngidlulisa nje ukubonga kakhulu kodwa ke engifisa ukuqinisekisa kubantu ukuze bengangithathi ngendlela. Kulabo abacabanga ukuthi angisile ekhanda, mina ekhanda ngiyaphila. Ngisivela isidendlela ezisimanga. Engisuke ngikwenza noma isiphi isikhathi engisuke ngeyingcokolela, that is why uzongifica emcimbini ngingena ngapha ngiphume ngapha phakathi kwama artists engisuke kade ngiwahlukumeza ngokwamazwi ngoba asuke understand ukuthi umfo kaGcwense uyikhonzela amanco, ngiyikhonzele nje indlela engiphila ngayo nabantu. Naye udokotela hayi ngoba ngangemchaphazo wangempela, ingoba ngathi uma ngiqala ngenza ijoke waba umuntu ongenankinga until eze ngisengiqala ukukhuluma naye izolo ucingo yena esho cha akanankinga nami, yena umuntu ongenankinga naye bathanda abantu understand ukuthi singamaciko sisuke sisi-maintainela igama lethu nathi ngokuthi sifuna ukunakwa, so yena akanendaba ngoba naye usasemusha vele ukuthi nje wathathwa abana lesiphiwo lesanaso. So ngizokuqinisekisa abantu ukuthi hayi ngoba ngisangana ekhanda ngiphila saka, ngiphila naso, ngiphila impela futhi abantu abaningi basazobona ukuthi uNavigator umfo kaGcwense once wathola ichance wahlala naye phansi uyaphila. Ngiphinde futhi ngibongele nane channel ekhula ngesivinini esikhulu iSelect Africa TV ukuthi ithole le opportunity enkulu kangaka ukuthi ena eyithole indaba isashisa into ahlelo abantu ababiza ngama game changer ke le esingasayibona even yenzeka nako SABC1 ukuthi indaba beyithole isashisa ngalendlela badinga ukuthi beze bethisho, kodwa leni kwazi ukuthi nivumlele nisangathi uNkulunkulu ngenipha amandla nikhule njalo. Sinde futhi ayonikelela nangezingane ezintandaneni lapho ngifisa ukuthi uNkulunkulu amphe amandla emgcine ekwazi ukuthi ekwenze konke lokho ngoba siyabadinga abantu abafana naye emphakathini. Nanokuthi la uzobe hamba khona udokotela uzoba khona kwezinye zezindawo azobe hamba kuzona. Kuzofanele ukuthi ngimseke ngoba nansi imoto usenginikile ngizothi ngisasokola ngani ngoba vele usenginikile imoto, so kumnapho la khona uma ngabe nginawo amandla leso sikhathi ukuthi ngifake upetrol ngoba phela akangineka ngopetrol. Okay unginikile but uzophela wazobhubhudla. So ngiyozama ngakho semandleni ukuthi uma ngabe nginawo amandla ngikwazi ukuthi ngifinyelele lapho engicabanga ukuthi usefana nobhuti kumina nomfowethu sengiyoba khona kufanele ukuthi ngimseke seseka ngoba akwandele bani ukuthola namanje kusaseliphupho mhlambe ngiyokholwa mhla isinginqile kancane bese ngimonti no bekuthwalwa ngami kahle kahle bekufuneka igazi ukuthi kahle kahle le moto ngiyiphiwe ibheke empangeni ke manje ibheke empangeni iyolala ekhaya. Ngisafuna ukuphumula kahle ngicabanga ngiyibuke ngihlale nje ngiyibuka njengoba ngizothi ngiyigibele vele inketule kodwa kusasa ke ngizobe sengihamba ngiyobona uMamhlongo ekhaya ngifike ngimbonise mama nasi isipho ngisiphiwe uma ukuthi ke
khona urongo wenzakalayo naso ukuthi uyena udokotela lo manje imbone sembhadazela ngenyawo naso uthi hayi kobe sekonakele sengiphuciwe futhi. Hayi uthe ngeke akuphuce mfowethu uthe uyakunika le moto ngikhulumile naye ungakasondeli la wathi le moto uyakunika eyakho akasangene kuyona nanga dezokunikeza amaphepha njengoba nje ekulentuzana ethi njengoba edansa nje namaphepha mfowethu uzokunikeza yonke into ibhilonga kuwena manje. Unginikela ukuthi ngiyisa. Yeah uyabona kuyisa noguga kuthiwa ikhehle khona ikhehle lavela manje lolo khehle abazwanile nalo. Ushuthi nabafana bamgqumela banginike imoto kuba kwethu. Nodlubheke kumele nginike imoto. Bonke laba ngihlezi ngibahlephula no 3 second akanginike imoto. Anginike futhi imoto zamazise anti bona baxhumana naleli khehla leli. Asivale bafowethu asivale doctor siyabonga kakhulu bhuti wami. Hayi kuhle kakhulu ngoba into isebalazweni. Isebalazweni. Mayila ekhaya isebalazweni. Siyabonga kakhulu. Select Africa TV sizwe sonke sika Maskandi bafowethu besila eClenwood sino uBhodla sino Navigator indodi linsizwa leyinikeza uNavigator imoto for free bafowethu IPolo Elisha alina maplate uNavigator uzozenzela yonke into wamfakela upetrol ugcwele utheke uyasaba kwi-driver njengamanje usazoke athi ukulala la eThekwini uzosuka kabheke empangeni kusasa asokhombisa umama wakhe bafowethu siyabonga Select Africa TV ungakhohlwa ukusubscribe bafowethu sihleze sisonke njalo ngathi ufuna uphinda dumise ungakhanyisa ama-light lapho ithi useyahamba ke bafowethu. Ay na insizwe isuke ihamba bafowethu hayi. Hayi. Usala nezi. Ufulo ngasho. Hayi siyabonga ku Select Africa TV siyabonga bafowethu. Uya subscribe bafowethu uhleze usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavidiyo ami.